therefore and be converted, that your sins may be blotted out, so that times of refreshing may come from the presence of the Lord, and that he may send Jesus Christ, who was preached to you before, whom heaven must receive until the times of restoration of all things, which God has spoken by the mouth of his holy prophets since the world began. Cela ke sibuke kafushane God's plan for the end times revival. Ngicela ukuthi sikhumbuzane ukuqala ukuthi iplan kaThixo ngebandla is progressive, is not stagnant. Njengoba uNkulunkulu waqala nje ukumuva kusukela kwi-Old Testament, alibonke igama leNkosi. From Adam to Noah, Noah to Abraham, Isaac, uNkulunkulu emane e-unfolda icebo lakhe progressively, alibonke igama likaJesu. Amen. Kuze kuyoshaya isikhathi sabaprofethi, kwaze kwangena ke isikhathi sebandla according to the book of Acts chapter 2, because chapter 2 incwadi yeZenzo we see the formal establishment of the church after i-outpouring kaMoya Ngcwele, ngoba ibandla alikho ngaphandle kaMoya Ngcwele, ivela kuMoya oNgcwele. So i-outpouring kaMoya Ngcwele, that was a formal establishment of the church ebelokhu livela liyisithunzi, shadow from the Old Testament, alibonke igama leNkosi. Kodwa lapha kwincwadi yeZenzo chapter 2 we see the full manifestation of the church after i-outpouring kaMoya oNgcwele. So ke sithi asinalo ibandla ngaphandle kaMoya oNgcwele, alikho, futhi noma selikhona ngenxa kaMoya oNgcwele alikwazi ukufunctiona ngaphandle kwalo olizele, the Holy Spirit. Jesus. The Holy Spirit is the key in the book of Acts. You take out uMoya oNgcwele from the book of Acts, will be left with a religion, will be left with a tradition and dry sermons. No demonstration of power. Alibonke igama leNkosi. Amen. And uma uqaphela futhi ukusebenza kaMoya oNgcwele esebenza eqala ngabapostoli kwincwadi yeZenzo ekushumayeleni kwabo ivangeli, ngoba kufanele siyibuke incwadi yeZenzo masithola isikhathi, bathandekayo, ngoba incwadi yeZenzo ibiqalisa izinto ezinkulu okufanele zenzeke before rapture, yabo. UNkulunkulu uma ibandla restore, akenzi ukurestore libuyele li-operate ngokwendlela exactly ye-book of Acts. That was just a beginning, alibonke igama leNkosi. Kodwa uma uNkulunkulu esebenza, njengoba kukhuluma ukuthi iplan yakhe is progressive ngebandla, we will see izinto ezinye zazo ongeke uyitrace from the book of Acts. Into ebalulekile ngokusebenza kaNkulunkulu, number 1, akumele umconfine kulezi ncwadi eziwu-66 zeBhayibheli. Lezi ncwadi eziwu-66 zeBhayibheli can only give you the nature of God, so that anything engenzeka iyenzeka outside the Bible singayigaranta ukuthi it's from God as long as it is consistent with the nature of God. Siyamsana, bathandekayo. Uthi uma ebhala uJohn, uthi imisebenzi kaKristu ayibhalile. I-generation le esiyiyo thina ingama-beneficiaries ezinto ezinkulu ezingekho from the Book of Acts. Hey. Lakho iso elingakubonanga nendlebe engazange ikuzwe, ongazange kufike enhliziyweni yamuntu. God has reserved those things for this generation. Ayikho enye igeneration ezawuvela neseza singabokugcina before coming the Lord. Now le generation yiyo uNkulunkulu azovala ngayo ichapter yebandla lisemhlabeni. Amen. Ukumazi uNkulunkulu ngeke uthi umqedile, uyamazi ngoba umthatha from Genesis to Revelation. Siyahambisana, bathandekayo? Ngeke uthi uyamazi, but what is important, any manifestation, any demonstration, it must be consistent with God's nature and it must be in harmony with the whole Bible. Siyahambisana, bazalwane? Amen. Now, le verse esifundayo is a well-known verse and kushumayela ngayo kakhulu lezi nsuku. Praise God. Liphethe izikhathi ezimbili ezibalulekile ezandulelanayo. Amen. Hallelujah. Amen. Number one speaks about times of refreshing. Praise God. Amen. Which precedes times of restoration. Hallelujah. Amen. So, as we all know ukuthi iBhayibheli manikhuluma ngezikhathi zokuhlunyeleliswa, that is all about times of revival and spiritual renewal. Alibonge igama leNkosi. Amen. And then also it speaks about times of restoration of all things. Into ebalulekile laphayana endabeni ye-restoration ila amagama athi "whom heaven must receive until". Yo. Okusho ukuthi uJesu ngeke abuye ibandla lingakabi fully restored. Ingekenzeki i-restoration completely. Okusho ukuthi i-restoration is a last thing ezakwenzeka before rapture. Once ibandla laba fully restored, ngoba liye la-embrace times of refreshing, ngoba i-restoration i-conditional. It depends whether we do embrace times of refreshing. Jesus. Hayibo, uNkulunkulu akwazi ukutshala emhlabathini odry. So i-revival is there to break the fallow ground of the church, preparing us to receive any restoration truth from God. Once ibandla layemukela, layi-embrace imvuselelo, kune language ezophela enkonzweni. Yabo, ilanguage engasikwazi lokhu izawuphela once we embrace the revival. Amen. Ngoba imvuselelo iyalimantisa ibandla, ilenza libe flexible for anything. Amen. It prepares the church. Nikhona, bathandekayo? Nikhona na? Amen. Yi-dryness lena esinikeza language ethi asikwazi, ngoba iNkosi ifuna ukusifaka ey'ntweni esingazazi already. Amen. So God must break the fallow ground of the church first before he can release any new truth ebandleni eseli-ready to embrace iqiniso elisha. Amen. Ake sithi ngegama likaJesu. Igama likaJesu. Ake sithi ngegama likaJesu. Igama likaJesu. Kumele sikhumbuzane, bazalwane, kumele sikhumbuzane ukuthi ibandla likaJesu is not a denomination. Ibandla likaJesu is not an organization. I-organization ne-denomination is one and the same thing. Inothisha bayo abastika. Na ingakho ayizubalula indaba yokuthi ibandla limuve liye lapho uNkulunkulu ekhona. Bizodinga ukuthi uNkulunkulu araise abantu with a radical anointing, araise abantu with an anointing of reformation, araise abantu njengoba araise uHezekiah. Ake sithi ngegama likaJesu. Igama likaJesu. Ngegama likaJesu. Igama likaJesu. Hasaya. Hayibo. Yes, araise abantu njengoba araise uHezekiah. Abantu abangancenge lutho lwesonto khona abathandekayo. Abantu abathi, "Thy will be done." People who are ready to die for the will of God. Amen. Jesus. Hallelujah. My Jesus. Let me say this. If you have got a sense, you feel like you have got a sense of calling, ukuthi ungene kwi-ministry, qinisekisa ukuthi uzwe ngempela uNkulunkulu. Oh, Nkosi yami. Ngoba asesona isikhathi sabantu abalambile, abantu abashumayela udumo, abantu abashumayela imali, Yo. people with bad motives. Yezwakala? Amen. You are not fit for this move. Not fit. Uma uzongena kulesi zinga unomcabango wemali, Yo. Ngeke ulunge. ngoba sisemsebenzini wokuletha i-deliverance ebandleni, likhululwe from the former things, Amen. because God is about to do a new thing. Amen. Nkosi yami. Amen. Simsebenzini onjalo, bathandekayo, kuthiwa forget about the former things. So God must raise people who will deliver the church from the former things. Ngeke kube ngabantu lapho bashumayela izisu zabo. Bafanele balikhiphe iqiniso, bathi babambe ishumi, kusho ukuthi lento ayiyekeki, lento iqiniso lishoyo. Shumayela ukuthi bebambe ishumi. Hallelujah. Ezwakala? Ngoba uye wavuma ukuba yi-agent of transformation, agent of change. So this is a very serious season for the church. Forget about the former things. Ibandla ke liye lahlala ezintweni ezinama-past experiences okuhamba noNkulunkulu. Uyazi ukuthi into emangalisayo la yile, uma uNkulunkulu ezomuva u-Israel aye phambili, eraisa uEzekiel, uzodeala ne-apostasy in the church. Ibandla lidivethile, lakhonza ama-altars a-wrong, foreign altars. Ngezwaka, bazalwane? Bamisa nenyoka yethusi eyayisambulo esasivele enkosini. Uyihambelane leyo nto. Inyoka yethusi was a revelation from God. Praise God. Amen. Uma uNkulunkulu esusa ibandla from the former things, akalisusi ey'ntweni ezi-evil. Ulisusa futhi ezambulweni ezindala ibandla elikhempe kuzo, elingafuni ukuvumela new revelation. So abantu uNkulunkulu abaraisayo, especially kwi-fivefold ministry, akabaraise ngoba bezongena ekufundiseni, ubaraisa ngoba bezosebenza. Futhi isimanga, uma uvula amehlo akho kamoya, ubuka ukuthi imove kaNkulunkulu iza ngabantu abanjani, i-most yabo abekho esifundiseni. Sengisho abantu abasebenza ngabo these days, i-most yabo, people who are prophetic and apostolic, they are not there. Balento kaNkulunkulu akanqeni ukuthi angayiqhamukisa kanjani nabo ngakuleli side, ngoba ibandla lingelakhe. So siphila esikhathini la khona likhishwa ezandleni zabantu, liyiswa kumnikazi wakhe. Amen. Ingozi ukungena emsebenzini kaNkulunkulu ungezwanga, futhi ungena ministry. Very dangerous. Uthi usuka ubudiverta kuma-evil altars, ngoba yenzekile. Bathandeka bami Nkosi, izwi lisenamandla. Umthandazo wodwa usenamandla. Lithe ibandla abakhulu amawukhulu umsebenzi during the first century, uchapter 6 incwadi yeZenzo, abapostoli, they took a very good decision. Yezwa, abathandekayo, but no, sikhipheni manje ematafuleni. We have been helping you for so long. Sikhipheni, sifuna ukufocusa kwiministry yezwi nasemthandazweni, ukubona i-demonstration of power, uNkulunkulu esebenza ngoPaul uchapter 19 incwadi yeZenzo, enza unusual miracles. It was because of the ministry of prayer and the word, nothing else. Bafundisi babo, umkhuleko uyasebenza. Izwi lisenamandla. Into ebalulekile ukuthi uma sishumayela, we must be very careful ukuthi singashumayeli to impress, but we must preach for the purpose of impacting people. Amen. Ngoba linamandla, adingi imizamo yami, linamandla, namandla. Hallelujah. Njengoba sishumayela namhlanje nje silapha, bathandeka bami enkosini, your life will never be the same again. Izwi umuthi, i-medication yasezulwini, ayifani nekadokotela. Ekadokotela ingena ngomlomo, le ingena ngendlebe. Amen. Izoshintsha icharacter, ishintshe i-mindset yakho all together. Glory to Jesus! Hallelujah! Amen. The word is powerful and active. Liyaphila, liyaphila. So the Bible says heaven will keep Jesus. Jesus will remain in heaven till the full restoration of all things. Alibonge igama leNkosi. Sesikhathini esihle ke sikaMoya Ngcwele ngebandla libuyiselwa endaweni yalo. Alibonge igama leNkosi. Funeka sikiyeke ngempela ukusonta, bazalwane. Cha, sikiyeke ngempela. Amen. Ngokucawa lokho kwenza ukuthi sigcine sesikhonza nama witchcraft. Hey. Ucawa ayikho ingozi njengokudisconnecta kumoya. Ibandla elikhonza seli-disconnected from the Holy Spirit livula igate enkulu, alibonge igama leNkosi, yezinto that comes from the pit of hell. Sikhonze nazo, sihambe nazo. Oh Jesus. Yiwo lamandla akhipha ibandla ebucaweni. Amen. Alifake ekhonzeni. Libonge igama likaJesu. All we need is the dunamis ekhonzeni kwethu. Noma ngabe ngiyashumayela, noma ngabe ngiyathandaza, noma ngabe ngiyahlabelela, there must be that power. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, this power brings transformation, a change. Hallelujah. You shall receive power. And these are the days of power. My God. These are the days of power. Webathandekayo, amandla mayingekho la endlini, asiwuvale umnyango siye emakhaya. Isonto nje elikhonza amandla engekho, ayivalwe nje yesonto, iyohlala emakhaya. It's useless ukukhonza inkosi amandla engekho. Umehluko esinawo amandla. Siyibandla because of power. Without power, we're just a denomination. Ola mashanda. Elamandla yabuya. Yayizwa inkosi. Amen. Amandla mayibuye ebandleni azo expose izinto esikhonze nazo iminyaka. Amen. Singaziboni ziphakathi kwethu. Banamandla ayashake. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Yes, ashake everything. Lamandla asenza singakhona ukukhonza with a hidden agenda of the devil. So uJesu azange avuma abapostoli ukuthi baqale banyakaze bengakembathi. Hallelujah. And i-subject kaMoya Ngcwele ibuye ebandleni. Subject kaMoya Ngcwele. Hallelujah. Once you teach about the Holy Spirit, uyasabela. Hallelujah. Ngeke ukhulume ngaye athule. Amen. Akanyakazi nje ukuthi asikhulume naye. Awungeke bethandekayo. Ngeke siqale from Monday sikhuluma ngoMoya Ngcwele uzoshaya iSunday angazange aphithizele. Singayisabi leyo subject ngoba iyona ezosikhipha ecaweni. Uthe mayifika uPaul eEfesu singama-disciples, he observed their service. Wabhaqa into e-very crucial enkonzweni webandla, i-operation kaMoya Ngcwele was not there. But it was like waba-challenge ngombuzo sebevala inkonzo, engathi ngathi nje waphaka wathi, "Hey, ake nihlale phansi, ngakholwa nje." Hey. Hey. So ibambe lento. UNkulunkulu is raising abantu abazoqaphela ukuthi izinto ezisustaina i-spiritual life sebandla zisekhona na. Ibandla lami isikhathi eside linabagadi bekambiso, lingenabo abagadi bama-spiritual matters. Mabekhonza uPaul anagade ekambiso lapha, bayigade into eyenza ibandla libe vibrant, eyenza ibandla libe effective from generation to generation. Amen. Holy Spirit. Mabeqeda ukukhonza, nakholwayo nje, namthola na? You see, this question must be generational. Kumele kube umbuzo ongayeki ukubuzwa as long abantu besasindiswa. Kumele siwubuze ngoba akukho ukukhonza lowo mbuzo ungaphendulwanga. And they were honest enough to give the right answer. I-honesty yenye yezinto eyenza ukuthi usheshe ukhule enkosini. Uba honest, ungashayi sengathi utholile. Umbheda awukatholi. Bakhuluma yini ngamakhala ungenazo izaba. Be honest. Bathi asizange sizwe nakuzwa. Waba-introduce, wabafaka ehleni labo. Kuyezwakala, abathandekayo. Now, spiritual leaders are there for that, to advance the church, ukuthatha ibandla silifake eKhenani. Uju nezinyosi. Hey! Nikhona, abathandekayo? Nikhona na? Ibandla lingakhonzi lingazange lingeniswe Kenani. Abantu bathola izabelo zabo, bathola iportion yabo. Ayikho emnandi njengokukhonza uthole iportion yabo. Glory to Jesus. Amen. Ngoba ukhonza ungenamona, ukhonza ungena competition, ngoba usitholile sakhe isabelo ongenakusaphucwa muntu. Glory to Jesus. Uba advance, hayi, uba advance. God is raising those ministers abangezogcina i-status quo. Paul mayefika Efeso, kazange afika abamenenje nje, abamenenje nje, abamenenje, ngoba inkonzo iphathwa kakhulu ngama-managers, abantu abakwazi ukusigcina kahle lapho sikhona, bangasithathi basise phambili, basigcina kahle sila. Those are managers. So ke ukuba ibandla limanage, kulenza ibandla enjoy status quo because liyamanage. Futhi kulezi insuku ungangazuthi uNkulunkulu uyanyakaza ngawe, ubonakala uyirebel. Hey, ngoba ibandla masevaleka amehlo kamoya, uma uNkulunkulu evusa abantu abaphethe yona yona, ibandla liyayiphika kanti futhi ngabe lilapha. Nikhona, bazalwane? Amen. Ya, ngabe ngiyakhuluma manje, sibaningi, ngabe ngiyakhuluma. Ngibonga igama likaJesu. Hallelujah. Now, ngifuna before ngivale sibuke some marks of the end time revival, noma sizoqeda konke. Abonke igama likaJesu. Prophecies ala kuma scriptures, njengoba indawo yokugcina ithi so that times of restoration, until times of restoration of all things. Hallelujah. All things which God has spoken by the mouth of all his holy prophets since the world began, which God has spoken by the mouth. Which are those things? Iziphi izinto uNkulunkulu azikhulume ngabaprofethi bakhe abangcwele concerning the end time move of God? Which are those things? Jesus. Number one, Habakkuk 3 verse number 2. Kuthiwa laphaya, cela nje ukulalele. You can open your own Bible as well. Uthi la uHabakkuk, he is expressing a longing for revival. He is praying to God. Uthi, "Lord, I have heard of your deeds. I stand in awe." Bese ke, "Revive your work in our time." Angisho sonke, revive Revive the work our time. In our time. Leso sikhathi ke where God is reviving his work in our time. Revive your work. Uthi ke, "Make it known in our days." Zenze zazeke. Hey! Ah, bazalwane. Zenze zazeke. Isikhathi sethu. So, sikuleso sikhathi where God is reviving his own work in our time. And he will make his own work to be known. Ibandla lizokwaziwa even ku-government. Make it known. Lizokwaziwa ibandla, lizokwaziwa, lizokwaziwa even in the realm of the spirit. Lento uNkulunkulu akhuluma ngayo ngoPaul kwabaseEfesu 3 verse number 10, uthi ukuze manje ke bandla kwaziswe i-wisdom, a manifold wisdom of God to the principalities. The church will educate principalities and powers with a manifold wisdom of God, zenze zaziwe in our time. Now kusho ukuthi njengoba sila sikuphila ephakamisa ukwaziwa kwebandla kuma-principalities, kusho ukuthi the church will take over kwi-territory in the realm of the spirit. Yo. Leya ndawo ethi "Be fruitful, multiply and have dominion," those are the signs of an apostolic church. Ibandla uma ngabe lisendaweni leli eli-apostolic likamoya, ulibona ngokuba libe fruitful. Doesn't matter ukuthi indawo i-dry kanjani, but for the fact that this is an apostolic church, liyayifuzula imimoya. Amen. Glory. Amen. Kufuneka abanye uku-planta ibandla endaweni e-awkward, but when the apostolic church comes, glory to Jesus, it will be successful ngoba the apostolic anointing was the tone uma kuqala umsebenzi in the Book of Acts. Sebefikile nalapha those who are turning the world upside down. Sinalolo goal of turning the world upside down. Nothing that can stand before the power of the apostolic church. Hallelujah. Siba fruitful kwi-dry land. Hey. Ngide ngamadimoni uthobalike la. We multiply. Yezwa, bazalwane benkosi, bethiwa ke have dominion. Oh yeah. Liya-dominate endaweni. Yezwa, bazalwane, uma ke ibandla lithatha over i-dominion kwi-territory, kusho ukuthi-ke all other powers must flee. Kusho ukuthi makhona amagqwirha la amise ama-altars awo, fanele ma-altar amagqwirha angakwazi uku-operate ngoba ibandla lithathe over. Hey. Jesus. Uma kunenyanga la, uma kunabathakathi la, uma kunezangoma la eyimise ama-altar, nikhona abathandelayo, once lama ibandla likamoya, once lama ibandla likamoya, they are forced to run away ngoba into zabo ngeke isebenze la kubikhona ibandla likamoya. Ama-altars ayevili ayawuphupha. Hallelujah. Yes. My God. Yes. Jesus. Singazange sifike physical kuma-altars abo, kodwa ukumiswa kwebandla, because the church must be felt. I-presence yebandla must be felt. Amen. Imithandazo esiyenzayo must be felt in the realm of the spirit.